ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu siyafana nje umhlupha ungihlukumeza ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli sikwamukele kwiSiyaviva TV1. Hello, good morning, sanibonani, molweni, dumelang bonjoti, matekwane, dimasheroni, yenda sanibonani. Kudepende ekuthenini ke wena uyibukela le video isikhatsini noma inini. Siyakubingelela kakhulu ngokukhulu kuyithoba, siyakwamukela sithi sawubona elami igama ngingu-MC Pholobas, uzohlala nami kuze ke kufinyelele ekupheleni kwalo lolu hlelo. Siyaviva TV1 ikhonela wena ayithina nje vo, kepha sifisa ukukwazisa ukuthi nawe usengaba yi-shareholder ngokuthi usubscribe lapha na ke egameni elibovana libhala subscribe uliguqule libe grey, also touch that bell so that uzonotifyeka njalo mas uploada ama video. Ungagcini lapho, go to comment section uhambe yo comment ubhale uthi cha isihambele ubukanye naso namhlanje siyasincoma ngo1 no2 no3 noma sicela siphendule u1 no2 no3. Sifisa ukwazi ngokuthi nombono wakho ke nje ofisa ukusho lapha ku comment section asidibane khona ke uyo comment nawe ufake okwakho ukuphawula. Elami igama ngiAndile wakancobo NDW no divorce woman endwedwe Malangeni nawe Dali Woza. Namhlanje hleli nembokodo, hleli nowesifazane, sihleli nomele amakhosikazi, sihleli nodokotela wesintu, sihleli nomakhosi uDulela. Makhosi Dulela asikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV1. Yebo. Niyaphila kodwa gogo? Sikhona ngane yami siyazwana. Sijabula kakhulu ukukhulumisana nawe usuku namhlanje. Uma uzokhumbula kafishane mbukeli ugogo cishe amahlandla usefike isikhathi esithanda ukuba nengana khona la kuSiyaviva TV1 ngenxa umuntu ke ukuthi uhleze ematasa, ingakho noma kade nibhala abanye besithumelela ama WhatsApp message, abanye besifonela bethi awuphinde usondezele amakhosi loyana wathi uyalekelela kakhulu ekutheni umuntu mayengenayo inzalo noma kuthiwa akayithola ingane ekwazi ukumtholisa, wathi futhi yena uyathwasisa. Kodwa namhlanje sothi masikhuluma ngazo lezo zinto siphinde futhi sigxile kosuku la namhlanje. Gogo kafishane ukukhumbuza nje abantu ukuthi lesalikwazi sisebenzela kuphi? Ngisebenzele khonopha emafletini. La ngisebenzela khona. Iyona ndawo kuphela osebenzela kuyona? Nasemafamu le endwedwe ngiyasebenzela khona. Ugogo ngabe uyahlola na? Ngiyahlola. Uma uhlolela umuntu uye ucharge inani elingakanani? Ngithatha 200. Mawuzokhumbula uqala ukwenza umhlahle wakho kwakuyimiphi iminyaka ngoba sifuna ukubuka nokuthi usufinyelele kanjani kulo 200 rand? Hayi ngiqala ukuhlola ngaqala ngo50 cent. Kwakuyihlanu. Kwakuyisihlanu. Kwahamba kwaze kwaba yi10. Nginyuselwa yibona abantu abadala, kwahamba kwaze kwaba u2 rand. Nginyuselwa yibona abantu abadala, kwahamba kwaze kwaba u10 rand, kwaze kwaba u20 rand. Nginyuselwa yibona abantu abadala ngize ngifike lesigaba nje. Okay. Gogo, umuntu ongathi ufisa ukuzofunda ukuhlola kuphela wamukelekile yini esigodlweni sakho? Wamukelekile. Engafika uzomfundisa ukuhlola? Angafika ngizomfundisa ukuhlola kodwa kufundwa ngokuthwasa. Okay. Ngihlekiswele lokho lishole ukuthi kufundwa ngokuthwasa. Mhlawumbe ukuhlukanisela phakathi kokufundela ukuhlola ngobuthwasa nokuzofundela idlozi lonke ukhona umehluko? Uma ufundela ngisho idlozi lonke uqala first year wokuqala phansi ukuthi uyathwasa. Wenza impawu zakhona zonke. Uzufika esigabeni sokuthi ke usuyavuma idlozi, usukwazi ukuhlola, ukwazi ukukhipha amafihlo. Igalanti ke nje efihlo mawusuzovunyiswa idlozi ukuthi ulande eminyango. Noba ulinqake phezulu esibhakabhakeni. Ifihlo lakho ke lelo impela ukubonakala ukuthi cha useyakhipha lo muntu. Kusho ukuthini gogo ukulanda esibhakabhaka, ulinqake esibhakabhakeni noma ukulanda eminyango uhlonisela nje lapha? Ufika ubhule la uphuma uhambe ukulanda eminyango.
Okay, lokho okushoyo ukuthi kade ufihlelwe kona. Yebo. Engaba ummese, engaba imali, engaba Noba ngabe inkanyezi, noba ngabe inyanga. uzobuya kanjani naye? Uzobuya uzobatshena. Uzophuma nabanye ufuke ubheke phezulu ubuye nayo. Bayakubona. Hey, ngathi nginemfihlakalo enkulu lakho. Okay. Mhlazembe gogo uma ungahlukanisela phakathi kwenkukhu emnyama nenkukhu emhlophe, yini imisebenzi yalezi inkukhu ethongweni noma ekulashweni kwabantu? Hayi ke thina ezikweni lakho sisebenzisa inkukhu emnyama. Sisebenzisa emhlophe. Yenzani le nkukhu emhlophe? Noma uthatha uthweswa inkukhu, uthweswa nje inkukhu zedlozi, uthweswa ezimhlophe. Noma ugezwa ifinde lesinyama esibi kuba khona inkukhu emhlophe. Khona la ufike ke khona ibe khona emnyama. Imithi mawuyidla uzogeza idlozi lakho libe clean phela. Uqala ufake inyongo yenkukhu emnyama uyilahle uqhuma ugeze. Uphinde ufake omunye umuthi uzofaka inyongo yenkukhu emhlophe. Ugeze futhi bese niyayidla ke leyo. Seligezekile ithongo lakho. Gogo kubaluleke ngani umuntu ozothwasa ukuthi ahlale isikhathi esingangenyanga noma ngaphezulu? Kubaluleke ukuthi kufanele yena afunde izinto. Kunezinto kumele ayifunde edlozini ekhombisa ukuthi uyisangoma kangaka. Nekhombisa ukuthi idlozi lakhe lingaka. Eyani imabo ngenkathi ithwasa livuma noma liphuma noma nje kugobela wakho ifunani imabo? Umthetho wamabo phela usiko lwesikole. Ngoba la ekhaya uphuma njengentombi esukuyoshada. Ngoba usukuyoshada nethongo lakho. Okay. Ingakho ke uzokwabela inyanga. Kukangakanani ukuthi uma ekhaya kade bengayifuni lento kuba basindisiwe, abafuni ukuzongikhipha banawo amandla. Kodwa nami ngiyasaba ukungena edlozini ngoba ngiyazi ukuthi ekhaya ngeke ngikhiphe. Kufanele ngithathe siphi isinyathelo? Ngingene noma ngingangeni noma ngimbikele ugobelo wami ukuthi sinenkinga ekhaya basindisiwe ngeke bengikhiphe la. Phela mawuthunywe idlozi la ekhaya idlozi lakho lokuhlela konke lokho kokusindiswa ngisho yini. Gogo uma ngithi mina ngicela ungilaphe ungikhiphe ungenza yonke into kodwa imali yakho ngoyikhokha mhlanga kungenelwa ithwasa neyivuma into enjalo? Asikwenzi. Izathu siphi? Cha. Sesadlula leso sikhathi sasenziwe. Wabahamba wabonakala ukuthi hayi abantu bayagebenga. Isangoma nolwandle bahlanganaphi? Isangoma nolwandle idlozi lakho umuntu elimthumayo. Isangoma nje kuze izinto zaso icace siyaya olwandle. Siyogeza idlozi. Mhlawumbe gogo uma ngiphupha ebusuku ngiphupha nje ngisebumnyameni kodwa kunenhlansi noma kunento engathi inyanga engiyibonayo kude. Ngiyibona lento iyashine like iyaguquguquka ngokwama sakukhazimula. Isuke isho ukuthini into enjalo? Usuke ubona inhlanhla yakho nje ngoba mina nje ngizokhuluma ngami nje mina. Nginekhathi zokuthi ngithi manje noma ngiyilalele nje sibaningi. Kodwa isuka inyanga ingaphandle ingikhanyise la. Khanyise mina ngilele la endlini. Ingikhethe kwabaningi ingikhanyise. Khanye ukuthi nge kusuke lapho kuzokwenzeka into enhle. Ngazi kahle uthi ithongo lami le inhlanhla yami. Iyona nto yami engibusayo ke le uhamba njalo inyanga ingivakashele nje mayiphumile nje yathi bawunyezi ibisishaya ithoshi kumina. Gogo abaluleke ngani amagobongo empilweni yomuntu? Umuntu nje namuphi isidisuso samagobongo sasiqala la mntana. Mawuzela ingane owuthatha uyikuthiwa inqunywe inkaba yayipholi. Iqala lapha indaba yemagobongo.
ukuthi lenkaba masinqonyiwe ingapholi inkaba kuthiwa iyanqunywa yakhelwa amakhambi ingane ihlale nje ibe nenkaba enzima ngoba isingapholile ngaphakathi bese yakhelwa lamakhambi ukuthi kuphole inkaba izelwe ayipholi inkaba yengane mangabe ingezelwa ngamakhambi lawo kuthiwa amagobongo izelwe ubustrong begobongo nebihlukanisa ngani ukuthi leli lifanele ukuphuza umuntu osemdala leli lungile ngaphuza ishingane esena 0 noma ena 1 siyakwazi ukuhlukanisa ngoba umuntu mesemdala nenalo lamagobongo asuke semadala kuyena amanye asuke seyishola ukuthi afuna ukusebenza amanye komunye umenzele nje kuyiphelele kanjalo onabantu abadala nyempela noma oyezelwe enqwambile makenzelwa amagobongo umena asebenze gogo mhlambe kafishane mawungatshena umuntu waseningizimu Afrika ukuthi yini ewisa igobongo life nje liphele uthola ukuthi ugobela noma isangoma sesiyathetha sithi uyawabona amagobongo asenjani yini ewisa igobongo iwiso yena igobongo umnikazi aliwi ngomunye umuntu liwa ngawe umnikazilo ngoba ungalihloniphanga mhlawumbe iziphi izinto efanele ngiyiqikelele into ozoyiqikelele ukuthi ungaye esililini okay mawuyindoda ungayi kumuntu wesifazane mawuwesifazane ungayi endodeni ulalela imithetho otshelwe yona uzuphothulwe udedelwa ngendlela amagobongo akho ayohamba kahle uma lenzekile iphutha kwenzeka lesisimo ebengikhuzwe kusona siwalungisa kanjani gogo amagobongo mangabe kwenzeka iphutha ake ngithi nje ahlukene khona wendiki khona okuthwasa mawulibuleleke nje lokuthwasa ngisho singayilungisa inkinga sesilungisela ukuthi nje wena usetshenzwe ukhishwe ngoba kwafika lo nyanga wabulala ngayo inkamba uyophinda futhi wenze same thing uyadlula unomphela ngapha kuleli ndiki ngala indikini phela noma ungalibulala ayikho into esisazokusebenzela yona mhlambe kade lizokunikeza umsebenzi kwalona indiki qala phansi ngisho ungaqala phansi walibulala liyaduba ke lihambe kade lize mhlambe nenhlalo ethize kade lizokunikeza yona ngoba indiki lela lisuki nje livele ligaxele kwena uzalwa nalo linjengali idlozi uzalwa nalo gogo ezani iphandla ezangomeni zize zibe u2 zibe 3 zibe 5 zibe ningi ingubo phela leyo yakho yabantu bakini ungibona nje ngiyigqokile mina abaningi abangoma bakwethu abayigqoki kodwa mina nginomehluko ngiyayigqoka ngoba adlo zami afika ngibheke wonke umzimba angitshela ukuthi angisambethe ingubo anginayo okay mangiqashukela lezi iphanda kufanele ngihlabe imbuzi ngiphinde ngiqoke ingubo yami for life lo okay gogo ezinye izangoma zabantu besifazane sike zizizwe ibhodla khulumise kwendoda uma sekusemsebenzini ezinye zamadoda sizizwe itswininiza ikhulumise kwabantu besifazane awuhlukanisele kusuke kwenzakalani la kusuke phela lo obhodlayo engenwe ebhodla indoda kuyena lo nswiniza usuke ephethwe indawo kusebenza omama okay indiki indoda bese kuba indawo wesifazane indawo wesifazane iyaphi inkukhu le kuthiwa ibovu nayi nempangele lapha emagobongweni kusho ukuthini konke lokho uyabona nje kuqhwakeliswa lona impela elibovu iqhude ekhanda wena mawunendiki bese kuzobekwa inkukhu ezimpangele kuwena umama impangele iqhude ke ubaba kwezinye igodlo noma amanye amaziko siye sibone sekuphuzwa namagazi makuphothulwa kusuke kwenzelwani lokho kwenzelwa phela ukuthi lelo ndiki lakho libhodle ngoba ugula nje vele bafuna leli igazi kungani gogo njengezangoma ezithwasisayo
ninganikezi iuniform eyiblue emathwasini uthola ukuthi ithwasa lendoda nalo lifaka isketi elesifazane nalo lifaka isketi umthetho wedlozi ukuthi uma usula fanele babafazi nonke khona ungeke wazitshela ukuthi ukwakho wazi ukuthi usedlozeni okay gogo when uyathwasisa usathwasisa ngisathwasisa mina ugogo ukuthwasisa kwakhe kuhluke ngani kwamanye amaziko hayi phela nobani uhambisa ngeziko lakhe okay la emananini uyuxebule kanjani hayi sikhuluma mesefikile okay Hlasimbe gogo ukholelwa ekuthenini isangoma fanele siphinde sibe umzalwane noma sime ngomeni kuphela hayi sikubamba konke ngisho sikhona la esigodlweni eqala nje thwasa uyathandaza uyasina udliwasho udla inkamba zakhe ubambe nje konke nje mayela esigodlweni ukhuphuka nakho nje ngoba nje ehanjiswa ngisho emfuleni ogeza idlozi lakhe ngakho ngoba uyibambe yombili lengoma amaNazaretha uyawathwasisa enedlozi phela ngiyamthwasisa okay Hlasimbe mayicela ethi ngicela ukuthi ungithwasise kube imfihlo kube into ezobonakala nje isikhashana bese kube ukuthi emva kalokho ugogo engisiza ngokuthi isuke lento kumina ngibuyele enkolweni yami khona ukulekelela okunjani ngiyamthwasisa phela umthetho wedlozi ukuthi umuntu noma ngabe ukholwa kangakanani kodwa kufanele athwasiswe ngendlela okuvela ukwenziwa ngayo azakhishwe so kuyothi ke mase ekhishiwe usengasho ukuthi sefuna simthula abantu bakubo sibabeke phansi bacela omunye ongenane ngoba yena usebenzele yonke imisebenzi kuphela ufuna ukukholwa manje gogo sizwa kuthiwa uma ubhekene nje nowesifazane nowesilisa othi sekwaba yikankunzi akwenzeki lutho sekwaba yikamama agekezwa lo muza amanimba wabonwa nangokhalo izingane azikho futhi bakholelwa ukuthi abasayobuye bephinde beyithole solokhu baqala bathandana thiwa wena unezikhiye zokwazi ukuvula icaphe engavuleki umakoti ekhulelwe ubaba ejabula ukuthi kuzoba nendodana noma kuzoba nenkosazana kuleli ikhaya mhlawumbe ukusilandisa kafishane ngabe namanje usakwazi yini noma usakwenza yini ukuthi abantu benze bekwazi ukuthola abantwana abangayitholi ingane ngiyabenzela abantu ukuthi bathole izingane kuba kubona abantu ukuthi abayikhuluma into okuyiyona njengoba ngangichaza nasekuqaleni ngithi uma ungalotsholiwe ungasho ukuthi ulotsholiwe khuphula imendlela zakakho uma ungaganile ungasho ukuthi uganile ukhuphula imendlela zakakho ngoba awuzoyithola ingane akuzoba icala lami lelo kuma ufika kumina uthi ulotsholwe mina ngichazile nasekuqaleni ukuthi ngizobeka umuthi wami wona ozokhuluma uthi cha bobo akunjalo gogo mhlambe kuye kube imalini ke kona ukuthi ungenze ngithola abantwana kade ngingabatholi sikhuluma masufikile okay na indaba enkulu gogo thiwa wena isilwana usibheki nangengozi kumuntu usithatha usilahle ezaleni umbuzo wami ke ulele kuthenini uma kuukuthi isilwana uyasikhipha mhlawumbe ugogo esipha ama prize esiphe na izinto ezibalekile ukuthi siphathe masiza kuyena ngenkathi esolahla isilwana ngiyasilahla impela isilwana kodwa angisho imali entabeni ngisho umuntu mesefikile okay isilwane ngisikhipha impela futhi ngiyangithanda ukusikhipha ngiphinde ngikugeze okay bese ngazi kahle ukuthi cha ngisikhiphile yes gogo kube khona amakhandlela awu6 ozwaphatha nereza nesibindi okay gogo kunombuzo ke ohleli la kumina ohlezi ubuzwa abantu mabesicela ukuthi asikubuyise othi Hlasimbe unazo yini izinto zokukhuthaza
ukuthi abantu ekhaya bethandana ubaba bethi mayibona umama emoyizele nomama ethi mayibona ubaba emoyizele? Hawu ke lezo ke ngiyazenza nje. Ngaqala ukuzenza nje ngingakabi ngisho isangoma ngoba khona ugogo wami wanginikayo. Ngingakazi ukuthi ngisangoma. Kodwa lezi zinto ngangizenza nje. Abayiphatha kahle abantu futhi bayashada. Okay. Gogo ke awusicaphunele kulelula. Kunomuntu ofuna ukukhushulelwa isikhundla emsebenzini. Uyakwazi ukumcathulisa onjani? Ngiyamcathulisa impela. Futhi idlozi lamali imthandile uzagcina sehleli kusona khehla isihlalo. Okay. Asibuye ke size kule manje gogo. Umuntu owabaleka kade ethwasa. Kodwa lento iya ngokumhlupha ukuthi imkhumbuze ukuthi akaqedanga. Usengakwazi ukuzoqedela kuwena ebe ugobela wakhe saphila kwenye indawo. Awageza khululeke phela impanda ayifani. Okay. Angeza azoqedela mina ngoba ngenzeka ukuthi leyo gobela wakhe umshiya nje impanda ifike yangahlangana. Okay. Kulokho kokuthi ke gogo umuntu masefika ekhaya ezothwasa. Kodwa khona eyithwasa bese lapha emndenini noma uzalweni lakho ebona isibhuzazana. Unalo yini ilungelo lokuthi gogo ngifuna ukuphazamisa inkamba zami. Kodwa sekunomuntu engifuna ukuthi mangiqeda lamakhamba ami ngimlobole wakuleli ikhaya lakho. Mhlawumbe into enjalo ningayivuma yini? Hayi akaze kwenzeke kulese sethi sigodla lokho. Ngoba thina nje sisodwa nje. Mina nje sigodlweni ngusisomdala. Einganeni zakwethu zetho. Okay. Einganeni zakwethu ezalo uma sithi sithi bhuti. Abakwethu. Mina sigodlweni sami kithi la ngizalwa khona. Angaze ngizwe. Hayibambe egcekeni. Cha, angaze ngizwe le nto. Umuntu nje futhi nje impela lapha esigodlweni sethabukho. Akekho nje ofisa omunye. Usisi ubhuti kanjalo nje. Ngisho kwezalo uma ngisho ukuthina esilashiwe. Gogo uqale nini ukuthatha uba inyanga inkathi wathatha ngayo kube isangoma nje wakumuphi unyanga? Ngathwasa kudala kabe mntana ngathwasa ngo1977. 1977 njoba ngisho ukuthi ngaqala ukuhlola ngesihlanu. Kwaze kwaba yishumi kwaba 150 kwaze kwaba u2 kwaya kwakhuphuka njalo ukusholona ithoko njoba sengize ngafika kule mali nje angiyisholi. Iziphi ithelo ugogo athi solokhu ngavuma leli dlozi selikwazi lokungenzela u1 no2? Ngiyazi ukuthi kukhona nongafisa ukuveza okuhle okuyimpilo yakho nomndeni wakho, kodwa futhi kukhona ongathi mawukutshela umuntu bese bona ukuthi hayi ukuhlonipha idlozi kuyasiza ngoba ngelinye ilanga uba nomuzi mhlawumbe noma uba nani kanjalo kanje. Iziphi ithelo ezinhle othi zakhiwe leli dlozi ngokuthi itho ngomna ngalithanda ngani yami ngoba ngangizalisa kweganpiki. Ngase ngibatshazwa. Ngishana ngamawele. Waze wakhala umfazi wathi awayisha iqoqoshi mntakabani. Kodwa ngikutshela ukuthi nje ngalithanda ngoba la ngikhulisela abantu bami. Lazi la ngikhulisela abazukulu bami. Lazi la ngiphendlela ukuthi ngikwazi ukwakha umuzi ngibe nomuzi njengoba nje ngihleli nala ekhona ubha ngihlele emzini wami. Kunento ke ethi gogo umuntu nomuntu uyabelwa umuntu azomsiza. Kuyenzeka yini kufika umuntu kuwena kodwa abadala bakho bethi ungamsizi lo? Akaze basho ukuthi umuntu ungamsiza abama abantu. Laba abafokisayo ke uyakwazi ukubabona beseza nje? Abafokisayo ngiyabezwa nje. Futhi livane lingavumi nokubahlolela. Okay gogo. Kodwa angimxoshi. Alisho ukuthi angimxoshe. Kuba khona into nje yenza ukuthi kube siyashiyana. Singahlolelani. Yes. Naye. Yes. Ikhona into ekhona kuyena. Gogo kunomuntu ofayo izibhobo njoba sikhuluma nje. Uyakwazi ukumlekelela? Awungisha ngithele phansi ngebho. Kulabo abalunye umzimba nekhanda lengapheli.
Awubandla. Ngikushanga ukuthele phansi ngombhemisi wami kokwekhanda. Mayilunyo umzimba. Oyelunye umzimba ngimfaka imithi yami nje khiphe sonke lesichithi silahle lapha. Okay. Kunomuntu onenkinga yokuzela. Isemsebenzini uyazela. Isekhaya uyazela. Noma ikuphi uyazela. Usezwanikeza isha ama warning emsebenzini ukuthi uzoxoshwa. Ngoba akasawenzi kahle umsebenzi. Uma nezele nje. Wadlula. Alashwa kidlula. Wadlula wathi metshela ukuthi ungakwenzi lokho ufiwe wanenkani. Alikho ilumbo olithinta leyo nto. Cha. Okay. Lona ke gogo othi sabathesha ukuthiwa ngabe se10 nizomlobolela kodwa akanawo ama break wabona isiketi uyasithanda nelapha into enjalo njengabangoma. Hayi asilapha. Kulona ke yena ke ongumgodi onganokwanja ngabe wesilisa noma wesifazane ishe hambe estaradini ethi uyamisa akekho umfunayo noma ehambela kamiswa isho umfana. Siyamenza ke lo. Siyamlapha ke lo. Silandise gogo nemsusa phansi nemise phezulu. Simsusa phansi simbeke phezulu. Athandeke phela simnikeze izinto zokuthi athandeke abe muhle akwazi nokuxoxa nabantu. Ngoba omunye umuntu ongakwazi ngisho ukushela intombi nongakwazi ngisho ukukhuluma nabantu namahloni usuke nemoya le. Gogo kunomuntu ngonyaka ozawufuna ukungenela ama elections obukhansela kuphinde kube namakhosi abusa izizwe inkinga mayikhuluma bazwakala yonke into yabo njengomuntu ozama ukuba ukhansela noma osewukhansela vele ufuna ukuphinda ihlandla lesibili ayikho into ayishoyo ekwazi ukunambithisiseka emphakathini uma nje ephenduka umuntu onesidina niyakwazi ukulekelela uhlobo labantu ababahula abanjalo. Siyakhipha yonke leyo nto athandeke umuntu naye akwazi ukukhuluma nabantu abenzela izinto kahle. Ngoba phela mase efike la uzofika anikezwe imithi alulekwe ahambe ngokululekwa lokhu ngoba umuntu onjalo naye usuke ethola isikhundla nje enokuthile kumlandelayo kwenhlabathi kuyena egazini. Kunomuntu njengamanje ofayo uhlangothi stroke ugogo uyasilekelela noma uyasiqeda. Hayi mina stroke angisilaphi kodwa unyanga yami yasilapha. Kunonesilonda esingapholi sesekweseminyaka omunye sithanda kuba khona kodwa kubuka ngathi hayi impela siyamjuqa. Angisilaphi futhi mina isilonda inyanga yami ayivisilaphi. Hlasimbe gogo ngiyakuzwa ukuthi ezinye zezinto uma ungazazi uyakuvuma uthi awuzazi kodwa uyikhomba phezulu ehlalweni singaphezulu kwakho lokho kukhomba okokuqala ukuthi umona ukho okwesibili usawubambela umthetho wedlozi ngaphansi kweziko lakho kodwa ke ngifuna ukubuya ngize sekuthenini lo othi usicela ukuzothenga ibhuku nje kuphela lemithi ukuthi umuntu umbhemisa uhlanganiswa kanjani niyamdayisela nina njengezangoma noma nithi ekuthiwa sentombi. Hayi phela singafika sihlale phansi sinaye. Sizwe ukuthi uzafuna ukuthenga imithi yokubhemisa ngoba kwenze njani. Bese siyamnika. Gogo ngabe uyalingenisa idlozi ekhaya noma umsamo uyawulungisa? Ngiyawulungisa umsamo kanti ngiyangenisa nedlozi. Kunabantu abafisa ukubethelelwa. Usabethela noma usathatha umhlaba phansi? Ngiyabethela kodwa angisaphumi la ekhaya. Ubethela ngani gogo ngemlingo ukuthi cha bafika kumina nje ngibageze bonke bayenze yonke into bacuphe ngibaqede bese ngibanika ikhonkwane bayifaka. Kunalona ke opha kaqedi igazi liphuma imihla namalanga wenziwa njani umuntu onjalo Nkosini? Loyo ke ngiye ngimbone ukuthi unani omunye kuyenzeka ophe kanjalo kanti vele unecancer ngempela. Omunye kuyenzeka ophe kanjalo kanti cha bobo uqhakelwa impela abantu abadala. Njengalinganisa ngami nje ngoba mina nje nganginalelo gazi. Ngase ngibhalelwa amahehebe ebhedlela. Uthiwa angiye esibhedlela. Phuma ngishaya impikishoba mina beyihlalela phansi. Kanti yidlozi lele lingiphethe ngikaze ngilashwe umuntu angaze ngiye esibhedlela. Ngisaphelele nje icubu zami asikhe sesike saphuma kumina. Manje gogo njengomuntu ozalwa ebukhosini basemalangeni. Hlasimbe abantu bayakwazi yini ukuhlukanisa ingane yasebukhosini nesangoma noma uye uthi wena mabethe emakhosi sisuke sekwanele?
hayi phela mina igama lami leli nami nganikezwa abantu abadala uthi Makhosi inkosi yodwa mina nguMakhosi nje ngaphuma nedlozi esifini kuma ukuthi ngoqanjwa ngibe uMakhosi. Indaba ke isekuthenini wegogo kuthiwa abanye abasebenzise impepho zamawele, abanye kuthiwa basebenzisa impepho yezangoma, abanye impepho yokuthi impepho yokuthi iyiphi impepho ukhiye kuleli leniziko. Thina kwethu sisebenzisa impepho ezu2. Khona impepho yamawele, khona impepho yedlozi. Okay. Mhlambe gogo ihlukene ngani lezi impepho, yini imisebenzi yazo? Yazinemsebenzi impela thina nje kwethu le kuthiwa elihlaza emdumbe emkhulu. Impela ke thina yasisebenzisa. Sisebenzisa le emhlophe nemhlophe qwa. Imkhakha emibili. Yona ke sisebenzisayo. Kunezizathu konke lokho. Kunezizathu khona la ethongweni. Okay. Sicocele ngomiyeko ngelami nje lithanda kabi leyo mpepho. La emiyekweni gogo ke nafaka amakhala sicocele ngalembala. Ithongo mina elangikhombisa ukuthi kufanele ngakho umyeko ohlanganisa lonke idlozi. Ngoba ngizaleka kanje. Okay. Mhlambe gogo sesizophetha. Yini athi gogo kumuntu kubalekile ukuthi ayenze mase mfonelile, ngoba ngiyengizwe uthi elakhe ithongo mase limthumile umuntu eza kuwe kubalekile ukuthi engabe sahlala phansi ethi vele. Yebo. Mhlasimbe kungani fanele umuntu asheshe aphuthume? Ithongo phela liyalalelwa malikhuluma nawe ngoba mawungezwa liyashintsha. Lijikele likwenze yonke into lingafanga ngisho emotini. Ngoba ulazi ukuthi lizofika nini. Ungathi uyihambela nje lifike khona lapha emgwaqweni ungene emotini. Makhosi DULELA sithema sibuka silandelela abantu abaningi abakuncomayo abaphesha kwezilwandle, Australia ishabelungu imbala, nabantu abampishola bahlala khona kuphinde futhi kube isiko USA America nakhona ungconywa kakhulu abantu abahlala khona abaphuma kuleli laseNingizimu Afrika. Mhlambe ukuxhumana kwakho nabantu bamazwe ngamazwe kwenzeka kanjani? Idlozi lakho elibadobayo noma amadlozi abathumayo kwenzeka kanjani? Yini lenzakalayo between wena nabantu abangaphandle kwaleli izwe okulona? Kusho ukuthi phela umuntu engudlile nedlozi lami liyaxhumana namadlozi abo. Imvamsela nje elami ithongo liyayithanda indawo ekude. Siyakhumbula ulapha koqwaqwa kukhona amathwasa aphumayo. Mhlambe njani nje gogo usuyokhipha ithwasa nibhekana naziphi izimo? Ngiyazi ukuthi khona into eyishawayo nicela kuhulumeni ukuthi anidedele usilandise kafishane nje. Siphatha ngisho lezi zinto okuthiwa ungena ngazo mozowe ukweqa izindawo. Ama-passport. Basishekhe yonke into basibuze nokuthi sibuya nini sisho. Ngoba kufunala udlulelo losuku osukushilo kulo ndawo. Mhlasimbe gogo mawufika kwenye indawo uyolapha, yini oyuyibona umehluko kunokukhipha ithwasa elijwayelekile lasendaweni kunokuthi uphumele ngaphandle kwezwe? Ngike ngifike yakhumbula nje uya endaweni yaseLesotho. Ngike ngifike nje endaweni engiyibona ukuthi nje la engathi ngebuye ngibuye. Ngizwe ngiyisaba indlela esimanga. Enye ngifike kuyona ngiyithanda ukufa. Ngiyibona ukuthi ayibo le ndawo sengathi nami ngingaphinda ngibe kuyona. Kodwa ngoba ngilethwe idlozi ke phela ngiyahamba. Gogo sikhulumbuze imali ohlola ngazo. Ngiyazi ukuthi uhlola ngevideo call umuntu ekubona bukhoma, uhlola ngocingo umuntu ekufonela, ziningi indlela ekuhlolwa ngazo manje kulesikhathi samanje. Uphinde uhlole futhi bukhoma esigodlweni la eConopia endaweni yaseThekwini nasemakhaya la eNdwedwe endaweni yaseMalangeni. Mhlasimbe imali ekuhlolwa ngayo iyafana noma inomehluko? Yehlukene kakhulu ngoba laba baphesheya nje kwezilwandle impela ngihlola ngo900. Phesheya kwezilwandle u900. Yes. Bese kuthi ke mawuzaneno ke ngibo u210 mawuhlola ngeselfone. Bese kuthi
uhlola nje ukhoma nami ku 200. Okay, Moses Scotland 200 rand. Yeah. Ngizwe konke ngayibalile ukuthi video call yona uyenza ngo 3. I-video call ke yona ngiyenza ngo 3. Okay. Kulungile ukuthi siyibuka siqalaza lezi zinto nakuma screens inombolo zakho khona uzoyithola. uNkulunkulu makanibusise. Sesivalelisa khokho ngiyafisa ukuthi ubanikeze umyalezo wakho bande ngibabizele inombolo zakho. Ngithi ke balaleli sukumani phansi ningahlushwa idlozi nihleli phansi. Sukumani. Nina kakhulukazi senike nakhuluma nami ngendaba ukuthi idlozi nizolithatha. Sukumani nime ngenyawo ngoba idlozi liyabulala linedumbu phansi. Idlozi liyakwazi ukuthi lizishintshe lizenze isilwane esiyolahlwa singapheli. Sukumani ke nizothwasa ningene kumina anizohlala. Sizokhuluma nethongo ukuthi linixolele sinithi yaka nibuyele endaweni zenu nibe ningakhohliwe isigodlo. Kanti lokho bayebekhala ngesikhathi. Bakhala ngesikhathi bakhala nangokuthi basuke emajukujukwini umuntu osuke emajukujukwini phela kena asimhlalisi kakhulu ke ngoba siyamcabangela ukuthi lo muntu wakude kuphela uyena okufuna lafike naye emisela ukuthi ngiyakude. Lo myalezo udluliswa ingenxa yokuthi uphokophela ukubasiza. Ngiphokophela ukubasiza ngoba lento ngiyazi mina yangihlupha kakhulu. Yangihlupha kakhulu ngaze ngasho ngathi ngiyobatshela abangakazi ngoba mina ngibuye ngale ngicishe ngangayibona ingane zami. Siyabonga kakhulu gogo kuba kanye nawe bangibabizela ababukele emakhaya inombolo zesalukwazi 074 88 98086. Ngiphinde 074 88 98086 ekugcineni. Kanti enye inombolo kagogo ongakwazi ukumthola kuyo enye inombolo zakhe inombolo yakhe ke ibukeka ngalelo hlobo ithi 071 439 7634 071 439 7634. Mshayeleke ugogo ubuza imibuzo ongafisa ukuyibuza kodwa sesiphetha gogo amaphupho usawachaza wachaza ngamalini. Ngisawachaza impela amaphupho ngiwachaza ngo 200 rand kuphela. Yebo. Gogo inkomo nembuzi yukhiye ethongweni. Inkomo nembuzi kukhiye ethongweni. Hlasimbe mangithi ngikhiphe ngeembuzi ngizwe ngithini? Siyakuguqisa. Ukuguqa nje kuphela lokho. Ongazokwenzela lutho. Into ezokusebenzela inkomo. Uma umngoma ethi ufuna ifridge kumina ngenze njani? Hayi akekho umngoma ongathi ufuna ifridge kuwena. Ngabe uyagula lo. Lapho nje kuyimabo akufuneka ifridge. Akaze lifunala ifridge emabweni, kufunala ingubo nje zokulala. Namacansi. Nezimpantshi. Okay. Ma ubona isangoma sesivunulile gogo sifaka imvunulo yamadoda kusokuchaza ukuthini? Sisuke singenwa amadoda. Sisuke singenwa amadoda. Okay. Hlasimbe gogo ke hlukanisele kafishane nje ukuthi kwenziwa yini ezinye izangoma zibhule iguqile ezinye ihleli phansi ezinye imile ngoba sesiyibonisha emadolobheni iphethe imic sikhuluma sitshena umuntu indaba zakhe futhi imtshene ezevuma ukuthi hayi ngempela ushaya khona. Amaziko ngamaziko. Okay. Lona ke gogo obuye futhi esikhaleni uyaprofita wena uyaprofita. Mina ngikushaya konke nje. Ngikushaya konke. Hamsana ukuthi yini oyaziyo wena. Ukuguqa mina mntana nami ngangiguqa ngayekiswa amadolo sengihlola ngiyihlalele nje. Ngayekiswa ukuphathwa amadolo ngoba vele sengimdala. Sengiyengihlole ngiyihlalele. Kodwa malithi idlozi angiguqe nje ngikushayele ngesintu nje. Ngiyaguqa nje ngikushayele ngesintu futhi ngikukhiphe ngale. Ngoba ilona lekunika amandla amadoda. Isintu ke futhi nento engiyekisa ukuthi ngigijime ngaso kakhulu. Amafihlo sasifuna ngwakhiphe kanti asavalwe esigodlweni.
ukuthi into manje uhamba uyithatha makulahleki muzobhula into elahlekile ngasayibhula ngangibhula kakhulu into nje njengokuthi mhlawumbe umuntu ulahlekelwe imoto noma inkomo noma yebo ngingazokuya nje lapho ngizoguqa phansi nje ngimshayele ukuthi ulahlekelwe yini nani ngize ngimtshele nokuthi kephi lento ahamba yaye khona ayibekela imali yakhe abuye ngimtshela ukuthi obuzoyilanda mongayitholanga ngingayithinti nje ayishela ayibeke khona abuye azongitshela athi ayisengiyitholile kuyimanga icoshayo okay cha iyazwakala gogo futhi siyayithakasela ngendlela esimanga ngizokuphindela inombolo yase salikwazi kodwa wegogo kunendaba enkulu ethi mase nisinikeza imithi nibe senithi singaludla ubisi noma ucustard yiziphi izinto engadliwa kuleli ziko lakho uma ngithatha umuthi hayi leli ziko lami ke umuntu nje methwasa akawadla amafutha akawadli mayithwasa uyaxaphisa awuyazi ngiyabathanda labo gogo aboke bengivakashelela ngihlala khona adliwa nyamafutha umuntu othwasayo kuphela kodwa inyama iyayidla kodwa uyaxaphisa okay ubisi futhi nje akaludli lolwamanzi udla loluyimpuphu kodwa ushize siyayibiza ngawo sesingamane sosingulube uzoyigila phela imkhuba nje wone amadlozi nakho ingulube kodwa singayosa cha isikabhu cha hayi kulungile gogo udla inkomo udla inkukhu yes hayi kuyasijabulisa kakhulu ukukhuluma nawe ngalolu suku sebaqhuqhumezela ke nabantu ukuthi besukume ngomningi babo belishayele lolu cingo lesalikwazi ukuthole nethuba nje lokukhuluma naye mhlawumbe khona ezinye izinto ozokwazi ukulekeleleka kuzona kakhulu ngiyabakhuthaza futhi abanye abantu ukuthi beqaphele beqonde ukuthi kubalekile ukuthi noma singahamba nezesimanje ngoba bonke abantu bayangenwa idlozi kodwa impande zobudlozi laba abantu asebebadala sebenesikhathi bekuleyo ndima bayokutshena iqiniso sosuku nosuku 071 43 97 634 071 43 97 634 angiphinde ukugcina 071 43 97 634 God bless you uNkulunkulu anibusise salikwazi siyatholakala endaweni yaseKhonopya ngokusho kwaso siphinde sitholakala futhi nasemalangeni peace sanibonani unibingelelayo uzilungisela wakamdladla owaziwa ngelika Magic wamaskandi aphinde futhi abizwe ngomunxasi bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela album yami entsha ceke yokuqala nqa la kwamaskandi esihloko sithi kunodlame bafowethu engantshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethe umuntu owumpetha kwezomculo mawufuna ukuxhumana naye ku Magic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268 mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsAppa uzoshayela ku 079 30
18229. Uzongithola ke lapho ku WhatsApp. Na ufuna ungithola kwezokuxhumana, uzosearch uMagic Muncasi Mdladla. Magic Muncasi Mdladla. Na Instagram ke okufanayo. Bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga ekashuni. Ngiyabonga. Ngiyambela ndethelove